Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Ngizonikhumbuza kuthando nesithembu season 6 la ubaba uMseleku athi khona kuMpilo nakuMakhomalo yena angeke ayilalele into ekhulunywa uma kaMpilo owabakaMpilo uma bethi bazama ukusebenzisa uMakhomalo or bafuna ukudla amandla ngamakhomalo. Ngeke kuze kusebenze lokho. Yena futhi akayikhulumi indaba yama-ex yakhe. Uma uMakhomalo ese-give up kule ndaba, okusho ukuthi kuyamiwa ngoba yena wakwenza okwakufanele kwenziwe. Ngithi-ke finally angazi uma kaMpilo simgcine kusizini wakuthanda nesithembu. Manje uMaMpilo ukhona. uMaMpilo ufikile lapha kwizingane zesithembu. Engathi-ke manje bazolungisa le ndaba ukuthi kwenzakalani, kukhokhiwe ngendlela efanele, kwenzakalani, uMpilo isibongo uyashintsha. Besilangazelela ukuthi sizwe iside la makaMpilo. Ebengisakukhumbula nje engikubone ngoba kuphathelene nengane ku-episode yakuthanda nesithembu ku-season 5 athi ubaba uMseleku kaVuyo bathi ingane inkomo. Mase ngikhumbula kahle kuthanda nesithembu lokho esikubonile asikwazi oku-before. Lokho kube yingxenye yeshow, ayikho inkomo abafika nayo laphaya komalume kaMpilo. Asazi-ke noma-ke inkomo kwakuyimali, kodwa le hambayo ephilayo eney'mpondo niyayazi nje inkomo, yes. Ayikho inkomo ababeme nayo ngaphandle koMakhomalo. Bama nje nezinto kwakungathi kusagrosa. Sengikhohlwe ukuthi isilwane ababesiphethe kwakuyisilwane, kwakuyimbuzi noma kwakuyini, kodwa akuyona inkomo ngoba bengize ngikhohlwe ukuthi bafika nenkomo. Manje-ke angithi kuthiwa isitori sinamasayidi amaningi. Kule ndaba-ke sizozwa isayidi lamakaMpilo. uMpilo ufika noma wakhe ngesonto ngo-7 nilindeke ngoba manje sesifuna ukuzozwa ukuthi uMakaMpilo uthini. Mase sizwile futhi ukuthi uMakaMpilo uthini, siyale uthando nesithembu siyoqhathanisa. Kongakezwa ukuthi indaba yokuqhathanisa isebenza kanjani, sisebenzisa lokhu abakushilo as i-reference ukuze sikwazi ukuthi uMseleku wathini, uMakhomalo wathini, sekuvela ngokuthini ukuthi manje uMakaMpilo ufuna imali. Ngoba u-season 6 siwuqede uMakaMpilo enobuqola. Manje uMakaMpilo uma sezokhuluma sifuna ukuzwa ukuthi ngempela le ayikhulumayo ihamba nobuqola yini noma khona la ishoda khona. Mina-ke ngiyabonga isikhathi, ngiyabonga i-support. Siyaqhubeka siyaxoxa ngama-TV shows. Thank you so much. Bye.